Sure guys, welcome to Speaker Nawe. Sila eMnambithi siphethe usikhalo. Sure Sikhalo, welcome to show Speaker Nawe. Khamba kahle mfethu. Saphila njani saphila njani. Saphila mfethu. Sabonga mhlawumbe nje ngabatshela nje mhlawumbe ababukeli bale channel mhlawumbe ukuthi uqhamukaphi usikhalo, udabukaphi la. Hayi usikhalo kwangubane nje usuka khona la kaNobamba endaweni yaseNgodini. Umculo ke into engiqale nje lethinyana sekudala nje yikho ukuthi ke phela izinto zibe zingami kahle emthini. Ngeke ngabiza ngethwasa lendlamulenze phambilini hayi kodwa manje hayi sengusikhalo nje man impela lokho. Mhlawumbe sikhona ingoma nje siko noma ngithi album ke wayikhipha before mhlawumbe. Yebo ikhona i-album engiyayikhipha eyihloko esithi Isifo Samasoka ngo-2018. Ngabuya manje ngo-2020 ngo-October. Ngakhipha ilokhu nje ilento le isihloko esithi bakhohlisi. Album entsha njengamanje iyekhona. Mhlawumbe uyinsizwa nje ekhona le ndimeni umculo maskandi iziphi mhlawumbe osusebenze nazo mhlawumbe. Hayi abantu engabasho nje abakhulu abengisebenze nabo ngisebenze negenge nje le ehontanga yethu vele sisebancane nayo. Engingabala khona uMagwinya, uMfokambatha enquthu. Ngibale umfowethu uMakve, umfowacimba eMsina. Bese kuba umfana lo uBhabhasha the poet Yimbo. Bekhona futhi omunye ogcina Thotho Dumo owasemsina futhi. Yibo bafethe bengibambe nabo nje. I-album lekhona nje ngamanje. Okay. Mhlawumbe i-album iphume nini mhlawumbe nehloko abangakayizwa mhlawumbe khona bezoyilandela mhlawumbe iphume nini nehloko mhlawumbe nengoma nje ezinohloko ngizobona abantu kumele bebheke ngoba ikhona engizwe lapho oqale ngawe nami engisafume ukuyi-download ngibonisa ikhona kuma stores la. Oh yeah, hayi. I-album ekhona nje manje ihloko esithi bakhohlisi iphume bekuyi-23 October ngayidedela. Kodwa ke ngeke zathi la ngayifaka kuma digital store. Sure. Kodwa nje ngisenhlelweni zabo into kanjalo ngizama ukuyilungisa. Yatholakala kodwa ku YouTube. Ya ungayithola mayisearch. Mayisearch ku YouTube. Okay. Asabonga kakhulu mhlawumbe mfethu kulabo abafethu abakhona la ku music ubuphi mhlawumbe abantu osafuna ukusebenza nabo mhlawumbe laba kulo maskandi. Abantu engibafisayo nje yibo bonke laba abadumile abanegalelo. Ngingabala khona oKhuzani, Mthandeni, Mdumazi. Bani kosemagcokama yibo bafethu engifisa ukuthi mhlambe ngelinye ilanga malivele ithuba usebenzele. Sure. Mhlawumbe kumaskandi ke amashow la amakhulu mhlawumbe akabe khona imaphi indawo ovamise utholakala kuzona ngoba phela ziningi lezi zinto ama December la kuhlala khona insizwa mhlawumbe imaphi amashow nje sokuwaphefuma kona mhlawumbe akhona la. Amashow engiyaphefuma kiwo awamakhulu bekusela amancane nje. Angathi engathi alingana nathi lezi. Sure. Bengisemsinga nje ensukwini ngaphinde ngaba sesikhothe. Angayihambe eminye imicimbi ngoba ngibe busy ngento eningi ubuye ukusalele emuva kodwa ke ngiyafisa ukungena nami noma umuphi umcimbi okhona anginankinga umcimbi. Okay mhlawumbe ngoba usho ukuthi i-album ekathola kuma stores digital mhlawumbe wena kwezokuxhumana uyatholakala mhlawumbe. Ngiyatholakala impela kwezokuxhumana ngiyatholakala. Ngingabala ukuthi mhlawumbe ku Facebook uyangithola ngomlungisi Ngubane uphinde ngithola izinkululeko Ngubane. Inamba ke zithi 0761 715070. Ngicela ukuphinde 0761 715070. Isikhali igama. Sure mfethu ayisabonga kakhulu Speaker Nawe sikufisa inhlahla mfethu engathi ku music wakho ngihamba kahle. Ngiyabonga nami futhi ngiyabonga. Hola. Kuphuka Sikhalo man.
Yo la